Mfoka Mathe. Mbovu. Awufuna madoda. Uyaphila baba Mathe? Ngiyaphila somashi kunjani wena? Hayi uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi. Nali igama lakho lisetshenziswa angeke ngisho ukuthi indlela efanele noma engafanele kepha bengifisa ukuthi usiqinisekisele kokushiwoyo ukuthi kuyiqiniso kangakanani kuthiwa wena kwi-party yomntwana i-graduation party ezobe ikhona usemthethweni ukuthi ujoyina iqembu lomkhonto wesizwe party usuyayishiya indlovu ngoba ukhala ngokuthi cha wadlala umphemba wakuhlomekisa kodwa ipani maselishisa umphemba yena ucashile lapha e-ofisini la premier ukuyekela nepani uniqhathene ubani noNgothe. Ngicela ungitshele ukuthi kuyiqiniso kangakanani lokho esikufunde emaphepheni nokushiwo. Ngiyabonga. Uyaphila somashi? Singaneno baba ninjani nina? Hayi siyaphila mfowethu. Sibonke baba. Cha mfowethu angifuni ukwanda amaningi ngoba wonke nje lokho kwamapage lokho kufikayo ama fly by night uma engabhalanga ngomathe angithi manje bonke abantu sebefuna ukuduma manje ku social media. Baba. So ukuze bedume kufanele kube khona abayisho ngomathe. Angithi ke njengoba thina sesibadala kwipolitiki siyabona ukuthi abantu sebaphela kanti umsebenzi bafuna ukuthi makusile kube khona abayibhalayo naye indlela afuna ukuphila ngayo. Kodwa ke akabakhethi nabantu ke abhalanga ngoba le ndaba online uma nje uyilandela uyabona ukuthi sizoba nenkinga yokuphendula ama USB. Angithi USB iyafidwa. Ngcono ubane kuvele kuse lolo oyifidayo ukuze sikhulume naye ngoba uma ubuka nje mina nalokho akushoyo izinto eziwu2 ehlukene baba uyabona. So angifuna nokuthi nje amanga shothi uqhubeka nje nokuthi angazi ukuthi ucabanga ukuthi lokho akubhalile kuzokwenza ukuthi kungenzeki lokhu okufanele kwenzeke ngoba i-graduation yengane nepolitiki into eziwu2 ehlukene. Le nto i-function ye-family ayithinti ipolitiki baba. Mina umkhuluma ngami uhlupha ngoba ukhuluma ngegama lami. Mina ngiyinkatha, inkathi yimi. Kunomehluko phakathi komuntu ojoyina inkatha nomuntu osalwe eyinkatha. There's 2 different people. Lokho abakushoyo ke kokuthinta umphemba noNgothe. Abantu mabangacabanga ukuthi ipolitiki noma inkatha ingomphemba noNgothe. Inkatha kuyona yamanje. Umphemba noNgothe bangabaholi enkatheni banemsebenzi okumele beyenze enkatheni. Futhi angeke uNgothe makuthi kufuneka ethathe inqumo esatshiswe ngabantu ukuthi uma wenza lokhu kuzokwenzeka lokhu. Iposition abakhuluma ngayo Mbomvu akuyona iposition kaMathe, iposition yeqembu. Abakaze futhi iqembu linginika babhala noma bakhuluma. Abakwazi ukuthi iqembu mase lithatha iposition yalo sekufuneka kube khona into ezinkulu ezikhulunywayo. Mina ngibe umeya for 3 years and a half. Kodwa impilo yami yonke ngisesesiswini sika mama ade ngiyinkatha the whole ukuphila kwami. So ke abangasabisiki inkatha bambe bekhuluma into engekho beze bebhixa abaholi ngegama lami. Mina ngingumholi enkatheni ngiphethe idistrict yonke yomkhanya kude kwi-IFP. Ubumeya into kwi-governance akukho ngisho into ekhuluma ngomeya kwi-governance kwi-constitution yenkatha. Akuyona into leyo ngathiwa silala sidlile. So lo muntu ngabe uyini le hlathi le ndaba online alibabheka abantu engababhala ngabo. Thina ke enkatheni baba uMbovu ufuna ukutshela ukuthi asibona labantu okuthiwa bayethuswa. Inkatha thina sibuya kude nayo. Inkatha ike kwathi ngo2011 yasala nomasipala ababili. Imeya zonke zenkatha ezaziyinkatha lapho zaphelelwa imisebenzi kodwa sabuya lenkathi iphila. Bengekho labo ndaba online asebehambe behema njengamanje. And inkatha isazo ba strong ingaqala. And soMbovu ufuna ukutshela nabalaleli nje bale page ukuthi yabona njengoba sengingaseyena umeya
Hayi sengibhizi nguphi. Ngizocela nje mase ngigcina Mbovu umvumele ngenze simemezelo senkatha ngoba ngiphinde kube umholi sibhizi nje kulezi ngicela nje mase ngigcina Mbovu umvumele ngenze simemezelo senkatha ngoba ngiphinde kube umholi sibhizi nje kulezi ngicela bengifisa kodwa ukuthi ngikubuze imibuzo emibili phambi kokuba ubaleke. Ungabuya babumatha. Vula lapha ya uthi abakuvulela abantwana ispeaker. ya senkhona. Yeah. Okay, ungaqhubeka babumatha. Yebo mfowethu. Yeah. Ubuthi wenze isimemezelo. No, bengifuna ukusho ukuthi indaba online ayeke ukukhuluma izinto ezingekho. Mina ngisoze ngajoyina amaqembu amancane. iMK lakhuluma ngayo. Yiyo kumele ijoyine mina ngoba yimi engimdala egroundini. iMK ingane yayizolo. So ke uma iMK ifuna ukusebenza nami kumele isekhatheni sizosebenza sisebenzele abantu. Baba. Sisekhatheni. Mhlawumbe makuthi uyafisa ukuthi ngibone ngisebenza nabantu beMK abese kwi-IFP enomlando nene-track record Baba. ukusebenza labantu. Baba. Futhi angifuna ukuthi ngikhulume kakhulu nge-MK ngoba angishongo yona kusho lehlathi nje elizama udumo olungekho. Okay. Bengifuna ukuthi Somahashi njengosihlalo wenkatha emkhanya kude kulezi insuku sibhizi lapho khona sihlonipha umsebenzi weqhawe umntwana waphinda ngene ukuthi wabuyise wavuma. Njoba wabuyise wavuma nje ngomhla ka5 July iSouth Africa yonke siyayimema ukube izobungaza nathi i50th kaNdabezitha ukuthi abantu baseSwazini kusuka iwavuma yonke ngabe iseSwazini kodwa umntwana ngo1982 wawina icala eBloemfontein emajajini amhlophe la khona ethi lelizwe lakwaZulu namanje bonke abantu basengiwavuma ba-enjoy ama-benefit okuba ngamaZulu nokuhlomula yonke into yaseSouth Africa ngoba umntwana uphinda ngene wama. Sibhizi-ke lezi insuku njengosihlalo silungisa lowo mcimbi nayizolo besiyibhizi ngoba ke sebenginike i-platform yokuthi ngithela abantu ngithi angenze lokho ngoba ikhona okubalulekile ukuthi inkatha ikhona inkathi sazobusa futhi sazophatha ngaphansi kwapresident uBulawayo ngaphansi kwesihlalo weprovince uMphemba nabo bonke abaholi abakhona beIFP. iIFP is here to lead. Ngizothi ngomhla ka5 ngabamema bese ithi lengwavume emaGugu Sport Field sizo-enjoy nabo umsebenzi weqhawe umntwana waphinda ngene. Hayi siyabonga kakhulu njengosihlalo lapho kwi-district ngiyacabanga ukuthi inkatha inomasipala abathathu mangaphosisi abaphethe abama local ukuhambisa ke i-service delivery uyaqinisekisa ukuthi abantu bayayithola i-service delivery ngoba inkathi iqembu labantu inkathi iqembu yathunywa ngabantu usukela eMtuba use Big 5 Hlabisa use Jozini use eMhlabalingana angeke ngikhulume ngomkhanya kude wabanjwa inkunzi emini kuba noma ubani waba nomeya lapho kuthiwa umdaka oyisithuse nje esixhaphaza abantu basemkhanya kude sibancisha amanzi and kuloko nje base 2026 sizodila naso and njengamanje futhi nje sesegroundini ukudila nalo ubuhlawule benza lapha kodwa ke kusuke eMhlabalingana kuba local government abantu basejozina basemhlabalingana ngabase-P5 Hlabisa ngabaseMtuba bayayenza i-service delivery ngoba bona njengabalokhali okuyikhona ukwenza lezi idingo ezithinta abantu ukuthi bezibanikeza ama-project amancane ukuthi bazophila kodwa lokho okukhulu kulapha kwi-district okuthinta amanzi nemigwaqo nemikhulu nama-toilet sanitation kodwa omeya bethu oyi-4 umeya uKhumalo umeya uMnguni eJozini umeya uMthetho eMtuba umeya futhi uKhumalo eBig5 Hlabisa bayazenza idingo zabantu bayabasebenzela abantu bayaphuma futhi bebantu ngeke bethandwe bonke abantu ngoba bayona imali kodwa masikhuluma ngale bobo masipale ngabanayo ngisho Somahashi
bane track record lokusebenzela abantu. Ngo-2026 abantu abaqinisekisa ukuthi abomasipala babagcina bavotela inkatha kubo bonke boyi-4 bese umkhanya ukuthi uzoyiwela okwabo ukuthi bevotele inkatha kubo boyi-4 abomasipala bese belungisa iphutha elenzeka ngo-2021 ukuthi u-IEC usirobhe unikeze lo yamuntu ohleli lapha ongazi lokuthi abantu benziwayo. So-ke namanje njengohlalo-ke masomahashi ngizoqinisekisa futhi ukuthi omeya abalali basebenza ngokungakhathali ukuthi bebantu vele bayaya okwabo ukuthi bephinde bephushe more ngoba i-IFP iKwaZulu-Natal yonke neSouth Africa yonke yiyo kuphela oyithola indabaholi abasebenzela abantu. Yilokho engakusho somahashi. Sibonge kakhulu kumhlonishwa uMathe. Ngingazi ke baba uMathe ukuthi uyuthande yini ukuthi uinteract nababukeli bethu emakhaya, mhlamba bafisa ukuba nemibuzo emibili emithathu enkulumweni yethu, ungangivumela ngenze lokho? Akunankinga ngumholi wabantu mina njengoba ngize lapha nje ngihloniphe wena njengokuthi clean governance le ilalelwa ngabantu. Ngale kwakho kunabantu abayinalelayo okwami ukuhlonipha labo bantu ukuthi makukhona abafuna ukuveza mabakuveza kuyilungelo labo. Siyabonga kakhulu baba. Bakwethu phambi kokuba simdedele ngiyathemba ukuthi umuntu osuke engena la umuntu ovuthiwe emqondweni ozokhuluma into esuke ivuthiwe. Ungabuza noma imuphi umbuzo kodwa inhlamba asiyivumeli. Ungabuza noma imuphi umbuzo ngakhohlwa kodwa umuntu osuke ukhuluma naye umuntu osuke ewubaba wekhaya noma ewumama wekhaya. Ukhulumeke into ezozwakala Samukelo Mgazi uqala Vundla Cash SQ uJamaka Sijadu iyathandwa lensizwa abantu abangaka asebefuna ukungena la. Okay, right, asiqale lapha yawe Vundla. Uselahlekile lo munye before ungena ke Vundla. Uyaphila Vundla? Ngiyaphila clean governance. Mfowethu uthini umbuzo wakho kuBaba Mathe? I'll be very short and brief nje kuBaba Mathe. Ngibonga ukuthi sihloniphe ukwazi ukuvela kule platform Baba Mathe. Ngiyabuza Baba Mathe mina ngoba angikholela kakhulu kuma rumors. Ngicela ukwazi nje isizathu nawe ube honest to yourself, to us. Ukuthi the reason to be removed as a mayor ngoba usushila nje uphethe ilokhuzi district njengalena enkulu. Isizathu kahle hle ngoba phela besibona uhamba kahle. Isiphi isizathu ngoba ngicishe kunesizathu ngima lapho nje baba. Engakaphenduli uBaba Mathe uthe ekhuluma la asibuzanga bemfaka. Siyafisa ukwazi mabemsusa kodwa akuzosiphendulela. Samukela. Mbomvu ngibingelele Mbomvu njani? Singaneno baba unjani wena? Siyaphila uSamukelo waNtshangasi lo ophongolo. Mkazi. Cha ngithi angibonge kubaba umeya kusikhulula ngenkulumo yakhe eqondile. Siyabonga ngoba lamaphepha bese siphazamisile emoyeni. Sibonga nje ngibonga ukuthembeka kwakhe eqembini futhi ayibambe njalo engaphazamiseki okweqembu okweqembu. Abantu abakhuluma eceleni engakuthathi kakhulu. Ngiyabonga Mbongo. Siyabonga indlela kaSompisi. Bovu. Uyaphila qhawe? Yaphila Somahashi kunjani? Inkosi kubusisi. Ngiyabingelela kulona lonke ibandla nakubaba uMathe. La nginokudideka. Nami nginombuzo ofanayo nomfowethu lokwawubuza sengilibele ukuthi ubani noma uJama ukuthi angisazi. Ukuthi mina ngwaseThekwini kodwa ngiye ngasebenza kumhlaba yalengana ngithi iminyaka ewu4. Bengijwayele indawo koJozini ubaba uMathe ngiyamazi nje ngamehlo. Ngimaze indoda esebenza impela. Angiqala ukubona imeya etatazana namabhala ukusetshenzwa. Hayi behands on kakhulu. Ngabe sengizwa nje ukuphoxeka sengibuyele ngalangwela kithi eThekwini sekuthiwa hayi uyakhishwa. Mhlambe angaka sichazisele lapho ukuthi isizathu silele kuphi sokuthi ngempela kuze kufike la kuthiwa uyagudluzwa khona. Ngiphinde futhi ngiloko engikusho manje akuhlangeneke no baba uMathe ngibe sengikhalela abantu basengwavuma.
Ubaba uMdaka wakwafika lapha kubanje umhlangano kukhalwa ngamanzi kuthiwa amanzi agcina ngo-2010 ngaso sikhathi beku-2022 ngaze ngambuza ubaba uMdaka ukuthi awu baba usho ukuthi khona iy'nkinga ezaqala ngo-2010 njengoba ku-2022 seku-12 years amanzi engaphumi yiziphi lezi nkinga ezingalungi wathembisa ubaba ukuthi emva kwenyanga amanzi azophuma kodwa just to find out ukuthi even today abantu baseNgwavuma banawo amanzi iNgwavuma inamfula intaba nje abantu bahambe becingana neziphethu kunzima kakhulu Somahashi ikona nje lo bengithanda ukukuphawula. Okay bangizoqala baba Mathe uwodwa baba Mathe ngicela uphendule laba abathathu asebebuzile mase sithatha last round yabona. Somahashi ngoba nginomhlangano njengamanje ngo5:30 yeah ngizocela ukuthi mangiqeda ukuphendula ngivalelise ngoba bengitshela ukuthi uzoshala isikhathi sekuphelile ukwazi ukujoyina omunye umhlangano. Yes ngiyabona ngizophendula laba eqinisweni bengizoklina nje lamanga ade seqaleka ngami yes ukuthi abawayeke futhi angiwathandi 2 angiyena mafika izona epolitikini ngiwupolitiki nje kusuke endala azikho ivuvaba engaze ngibhekane nazo abayeke ke futhi ukusebenzisa iIFP ngama interest abo ukungena embuzweni ke wamfowethu leyo ukuthi ususwe kanjani ngisuswe le bengifuna ukuyiphendula ngokuthi ngisacela bonke abantu abanalo umbuzo behloniphe izinqumo zeIFP bezama nje ukuyihlonipha njengoba bayihloniphe iIFP ngifaka ngicela futhi mase ingikhola iIFP behloniphe lezo nqumo ngoba iIFP eyabona ukuthi ngifanele ukuba umeya mina ngangayiboni ukuthi ngaba umeya kodwa iIFP yabona ekhona onke amakhansela bekhona bonke abaholi kwakungasho lokho ukuthi ngingcono kunabanye abantu iIFP nabaholi abaningi abangaba ngomeya iIFP ifana nocoach angeke ucoach mayikhipha umdlali osekore amagoli mhlawumbe kwi-first half uma sekuyi-second half i-team leader ku-5-0 mhlawumbe kusele 15 minutes iphela umdlalo bese yamkhipha umuntu okorile bese uthi ucoach umkhiphelani ngoba ukora amagoli kungenzeka ucoach ubona ukuthi ngaze ngilimale kanti kusesu-2026 okusafanele esetshenzwe kakhulu ngibone mina kwi-strategy esihle esenziwe inkatha ukuthi ngonke ingcinele for u-2026 ngoba njengamanje ngibhize emabhrentshini njengamanje ngibhize mobilizer inkatha ukuthi ibe ready for u-2026 ngoba emkhanya kude ngaphandle kwenkatha ngeke uze ukhululeke ngibona mina kwaba strategy esingcono ngoba sekukuncane okusele njengamanje okuningi lokhu mina engakwenza uma ke ukuthi bebengithanda noma bebona ukuthi ngasebenza ngisesenkatheni ke namanje abaqhubeke bethanda inkatha ngoba ngaphandle kwenkatha nami ngaba bangathi abakuyeke ukuthi ngikhishweneni ngoba khathi ngifakwa futhi akekho wabuza inkatha iposition yenkatha kuyona kamanje. Sibonge mfoka Mathe ungavalelisa ngoba impela ubushilo ubusazisile ukuthi ngo5 ucela ukuthi ube nomhlangano obalulekile ozobungena kuwona. Siyabonga kakhulu siyi-clean governance ukuthi usihloniphe uze uzoklina igama lakho masikufaka imibuzo ukuthi kuyiqiniso kangakanani esikuzwayo. Siyabonga kakhulu baba uMathe. Ngibonga kakhulu Somahashi ngithi nje bonke abantu abalalelelela ipage nabantu base-South Africa nabantu baKwaZulu-Natal ngomhla ka5 abaphume bonke ngobuningi siyobungaza usuku lweqhawe umuntu lokwaphinde angene la khona abhekana namabhulu wabuyisa iNgwavuma yaba ngaphansi kwaZulu-Natal njengamanje bonke abantu baseNgwavuma babenefit impesheni banobunikazi bokuba kwaZulu uqhawe benkosi sizothi nje sicela betshele bonke abantu ukuthi inkatha igubhu 50 years ikhona igubha futhi nomsebenzi weqhawe umuntu lokwaphinde angene sizothi nje abaqhubeke behloniphe inkatha kuphele yobakhulula bengabona amaqembu lawa ngo-February 92 indaba online abayigcine nje ibhala kodwa bengayithathi into eshoyiyo ngoba ihlathi bonakala nokuthi abantu bakhona beze beyifihle ngoba into abayikhulumayo vele bakhuluma nje ukuthengwa balambile uma ubali ku10 rand noma ubali ku20 rand bathatha lokhu kahle kahle libhalwa iphara lela page
Ngiyabonga Somahashi. Siyabonga Mphathi. Bakwethu ningixolele mangathola ithuba usuqedile uyobusamukelekile mawunethuba. Siyabonga kakhulu babumathe. Siyabonga baba. Okay.